ukuthi ngiyazibhokela kodwa ngizokhuleka kini maNazaretha nasenkosini yethu unyazi ukuthi kube khona usuku lapha ngoba phela sesenze ukuhlonipha indlunkulu Isilo nengonyama ukuthi ngimukeleka kanjani ebandleni nanokuthi kuyobikeka kanjani ekhaya ngenhlahla ke. New Zulu King, Msulu Zulu is a South African Zulu prince and the eldest son of King Goodwill's Zwelithini and Queen Mantfombi Dlamini. We are so excited to hear the good news that Zulu is the new leader of our Zulu nation. This is according to the will of his late father King Zwelithini. Zulu also subscribed to the teachings of Nazareth Baptist Church. He has a good relationship with the leader of Nazareth Baptist Church. There is no doubt that he will bring positive change to the Zulu nation. Long live the king. Ukuthi ngiyazibhokela kodwa ngizokhuleka kini maNazaretha nasenkosini yethu unyazi ukuthi kube khona usuku lapha ngoba phela sesenze ukuhlonipha indlunkulu Isilo nengonyama ukuthi ngimukeleka kanjani ebandleni nanokuthi kuyobikeka kanjani ekhaya ngenhlahla ke. Long live the king.